Ngithanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Life. Namhlanje ngikuphatheleke My Brother's Keeper. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi nje ulike and ke usubscribe. Ishube kakhulu ke My Brother's Keeper kuleli viki and ke abantu nje lapha einkundleni zokuxhumana kade ke bebuza ukuthi ke uDonga kanti ke ubanjwa nini. Sesisideke isikhathi echithela ukhathazile and ke nazi ke nje mbukeli izinto okumele uyilindele lapha kwi My Brother's Keeper kuloke leli viki esikulona. So la ngizoqala ngendaba ethinta uNomsa naye ke unqubeko. So lapha kumathize baveza ukuthi ke uNomsa uzokwazisa ke unqubeko ukuthi ke ukhulelwe and bazobeke sebetshela umndeni wabo wakashabalala ukuthi ke uNomsa ukhulelwe. Uzobeke ejabule kakhulu unqubeko and bazobeke sebeqala benoNomsa belungiselela for ingane yabo. Ngidluleke mbukeli ngiyelapha kwindaba ke ethinta ukhathazile noDonga. So lapha kumathiza baveza ukuthi ke uDonga uzocaswa kakhulu uzozeke cause nedrama mayithola ukuthi ke uDidi wazise uSibu mayelana nokuchitha kwakhe. Okunye ke futhi abaphinde bakuveza baveza ukuthi ke ukhathazile uzolungiselela ibirthday yakhe uDonga uzozeke etshele noFakazile ukuthi ke ufuna ukwenza into especially for uDonga ngebirthday yakhe. Zizohamba kahle ke inhlelo zakhe ukhathazile mayelana nebirthday kodwa ke uzobeke seshaywa ibhomu la azofica khona ke umyeni wakhe uDonga eqabulana naye ke lapha uNkosazana. Uzobeke sethola kanjalo ukukhathazile ukuthi ke uDonga ebechitha ke sonke lesikhathi. Aphela lapha ke mbukela amathiza ayo ke My Brother's Keeper ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.